Ikhomishana yamalungelo abantu ihambele eMayville eKhenani entshonalanga yeTheku nalapho ilalele khona izikhalo zabahlali ngokungahlinzekwa ngezidingo onqangi kanjalo nenhlanzeko kule ndawo. Oqala siqala ngawugesi siyawudinga ngoba awukho safe. Okay. 2 even nendawo esikuyo makuthiwa izulu liyanetha. Baningi abantu abasengozini yokuthi banga affecteka izulu malinetha. Ubugebengu inqwabane. Abahlali bathi bazixhumele ugesi ngokungemthetho njengoba bengahlinzekwa ngawo. Lamaglopha amakhulu namakhamera. Kodwa thina besikhathi sixhumelile kanye. Batshela ikhomishana ukuthi abanalo ngisho ihholo kunalokho babambela imihlangano kulomjondolo. Kanti abahlali baseMayville eKhenani bakushayele ihlombe ukuhambela kwekhomishana yamalungelo abantu kule ndawo. Ziningi igameko ezenzekile ezokuhlasela ozokugqekezwa kwawa amabhizinisi njenge-fast food kwagcina sekufe abantu. So ukufika kwabo ukuzozwa kuthina izinto ezenzakalayo mina kuyangijabulisa kakhulu. Ukuvakasha kwekhomishana yamalungelo abantu lapha kuhambisana nenyanga yamalungelo abantu okungundasa esikuwo. We came here today to honor abahlali basemijondolo. As you know, it's Human Rights Month, and Human Rights Month, it means that we must honor those who sacrificed for our democracy in the past, but we should also honor those who today continue to struggle for democracy and for social justice. Ithimba lekhomishana yamalungelo abantu kulindele ukuba lidlulele ezindaweni ezifana nakwamaMsuthu, kuKennedy Road ngaseSpringfield Park, kanjalo naseNanda enyakatho yeTheku. Kanti kulindele ukuba babe nomhlangano nengonyama uMisizulu kaZwelithini.